umntwana ethi makayofunda isilungu ufundile. Nathi singasenzele yethu imfundo. I-swimming pool for umlungu akusiyi luxury, isiko. Babuye emanzini bayakreva for amanzi, bangamafishi babuye emanzini. Umuntu omnyama uphumelele uma unendlela isiko. Siphelela ukugijimisa abelungu, angeke sibaphane abelungu. Lento isengqondweni kithi. Kumele sikhohlwe ukuthi mina ngumZulu, mina ngibhaca, ngekungenza next ngizokushaya ngensimbi manje, mina ngibuye eZola, mina ngibuye eAlexander. Ikwenzelani lento leyo? You must consider yourself as a human being more than a race. Kodwa siyavuma singamabhaca vele. Ngikhule ngishaya i-gambus dance, bengizobabonisa labantwana nebagida nabo ukuthi bayadlala. Ngithengi indlu ngale nto leyo, ngigibeli i-praying ngale nto leyo. I-career yami, italent lami, akunamuntu ongifundisile. Ngizelwe nayo isegazini, ngakhula nayo. Yimi induna eAlexander yabantwana, yimi emguqula abantwana ukuthi bangabhemi idakamizwa. Niyabona nase-TV ukuthi ngenzani. So ngifuna ukuyithatha lento-ke ngiyise ngale makhaya, ngoba umZulu ngami uyakhala la. Lezo zasemakhaya ziphusha inombolo, bafuna ukuba bonomboloza, bafuna ukuba bongeneketshane izinto abangazazi. Ayisebenzi leyo nto leyo. I-crime ayibhadali, azange ashaya mthetho ngelejele, kodwa ngaboshwa ngabhandlika. Angibhalwanga, anginanombolo. Lo unomboloza uMageba babamthakazelela bathi, "Homya, inkakanani Mageba?" Eyakithi leyo nto iphume endlini, mara mina ngiyiphakamisi. Angiyifuni ile engayilwisa yangenza nomuntu le engiwuye namhlanje ningibona ngiyi-superstar, ngiyi-actor #1 yase-South Africa. Ngiyi-1. Ngilethele i-podcast la sina over 1 million viewers. Ngizoli-expose ukuthi naba bakithi, nali isiko lakithi, naba ababhaca kithi. Ningabamangaleli nabafowethu laba bangahlelela. Ngizozibona ku-YouTube nobhekelela abantu aba-over million. Nginabalandeli over 3 million. Mangi-actor nalowo kabheka i-TV uyayibheka lelo labo. TV ayibhekwa. Akunamuntu owangitshela ukuthi hambe uyo-actor, akunamkhulu wami owa-actor ongatshelwa ngayo ukuthi wena umkhulu wakho benga-actor. Isuke engqondweni leyo nto leyo, sengibona ukuthi isikhathi sifikile. Manje nesikhathi sifikile manje sokuthi sibuyele emasiswini, kodwa sibuyele ngendlela ehlakaniphile. Singabuyeli ngokuyohlupheka. Mina ngizwani nokuhlupheka, angizalelwanga ukuthi ngizohlupheka emhlabeni. Ngizele ukuzophila la emhlabeni, ngithi mangihamba ngingaphoki, ngihambe ngiphilile. So sizozama nabafowethu. Khomunye umfowethu bengithe eze akakwazanga ukufika, kodwa usiboleka imoto. Umfowethu engisebenza naye kakhulu, i-comrade elikhulu ohlakaniphe kakhulu. Ngiyamletha la ekhosini azonilelelela, sizonilethela